ngoba wena ngiyazi ukuthi uyazi konke. Mantshela ngelikamene etekela ufasini. After ukuthi ngibonge mina. 094744126. Hey. 094744126. Asifone noma nginomlaleli ecingweni ninjani? Ngikhuluma nabani? Sakubona mina umthandazo. Limthabele kakhulu. Khuluma naye ulaleli. Siyabonga tatewethu. Yiwena okuthandileyo lapha nomthandazo. Emculweni wakhe yini oyithandileyo? Ngiyabonga ntombi yami. Uthenge phela isithi lakhe phela. Ngiyabonga mina. 094744126. Nalapha ngiwabhala ingoma. Manje ingane kahle uculelwa ngomunye umuntu. Hayi lapha khona zaye omna khona angenela ngokuthi leli phupho lingehluka. Wawuvumela kodwa ingoma ingeyakho. Mfana ngiyakwesaba isipindi sakho lesi. Sanibona njani? Share. 094744126. Now, akunjele mfana, wena uzibona ukuphi kahle emculweni lapha ke masikhangela noma ngithi masingabheka iminyaka emibili ezayo. Hayi lapha ngizibona sengaphandle kwamazwe manje sengichaphile ulwandle. Uzibona hey! Hayi ufuna nje vo hayi imlambo. Fana siyibona kahle ukhapha nezilwandle. Hayi uthi ngibone. Ninjani? Ngiyaphileka baba ngibani igama? Nguseka bani? Ngikhuluma ngabani? Inkingi leyo. 094744126. 094744126. Ninjani? Ngubani? Mangwene Matopo. Sakubona Mangwene. Yebo hayi ubhuti yacula ngaqhubekele phambili. Yimi engamfundisayo. Akuhle kakhulu. Ngiyabonga mina. Uyabezwa mfana abantu bekhuluma ecingweni. Hayi khona ngiyamuzwa kahle tatewethu. Ngiyabonga mina. Umkhaya wakho ngithi.